bazalwane ngokukhulu kuyithoba ubaba umpostoli nomama Apostoli Mbuyaze egameni lika Jesu ngicela one more time sibaphinde ngehlombe elikhulu please. Thank you so very much. Siyabonga kakhulu ba umpostoli i-opportunity na le platform engaka to stand ebandleni lonke ukuthi sizokhuluma izwi lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu. Ngithathe ngempela kancane lethuba ngibukele phansi. Bonke uNkulunkulu njengomusa ukuthi asivumele simelana namhlanje egameni lika Jesu. Thank you baba for inhliziyo yakho enothando nathi njalo. Hallelujah. Cishe mangathi ngothando sithanda ngalo nathi sikuthanda ngalo ngabe nginamanga. Thina olwethu lungaphezulu. Hallelujah. Amen. So thank you no mama, we love you so very much. Egameni lika Jesu Kristu sibonge leadership yonke ebandla for allowing us ukuthi sibe khona la egameni lika Jesu. Amen. Bingelela kakhulu ingceke zenkosi zonke eseyimentioniwe la, abafundisi abakhona abadala nesilingana nabo nabanga phezulu kwethu ngokwegaba zabo. Ngiyanibingelela nonke ingceke zenkosi. Amen. Obaba, omama, obhuti, osisi, abantwana abancane, i-worship team, obhuti odlalela keyboard egameni lika Jesu, ama-ushers, everyone, media team, ngiyanibingelela nonke bazalwane kwelihlo igama lika Jesu. Amen. Ngihamba ke nonkosikazi njengoba beshilo ba umpostoli namhlanje sinaye la. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi asenzele le thuba, amvumele nawe ukuthi abe khona namhlanje. Isikhathi esiningi mangihambi naye hlezi abantu bebuza ukuthi mama nifuna wala nina mina nomama. Amen. So we bless the Lord kakhulu. Thank you so much. uNkulunkulu sibusisile bazalwane, satholana sifanelene, siyazi wangisiza kakhulu uNkulunkulu wanginikeza unkosikazi uzongi-understand njenganaye. Amen. Hallelujah. So we bless the Lord kakhulu.
Ngo first day bazalwane wale revival bawumpostela uthi awukho first day kodwa ke this is our first day. Let us have izwi likaNkulunkulu. Indlovena manje ngiyabingelela my brother. Thank you so much for coming. Thank you no mama. Ngajabula kakhulu ukunibona. Amen. Ade ngibona bezibulisa ngeguqa ngabona ukuthi uyafuya manje. Hallelujah. Hallelujah. Kule theme esikhuluma ngayo isizini ye Rehoboth. Isizini le esesinqumele kuyo ukuthi sikuyo manje njengebandla lama Holy City. Amen. Ba umpostoli nje bese declared nje ukuthi isizini eRehoboth kuyikho lokho ngempela. Amen. And into eshimenshiniwa iBhayibheli kulokho ukuthi ke netimi yethu futhi iphinde yasho ukuthi ngakho ke sizokwanda ezweni. Amen. We will multiply and be fruitful in the land. Sizo multiplier sande ezweni because singena kule season. Amen. So ke kuyi responsibility yawo wonke umzalwane okhona la ozwayo ukuthi ayilungiselele. Bible incwadi amaHebrew ithi angathi makuba khona isikhathi sokungena kubonakala kube khona osilala emumva. Akufanele makuba isizini ivuleka umpostoli declare kube khona abahlehlela nyovana. You might miss leyo nto uNkulunkulu afuna ukuyenza ngempilo yakho. You might miss into uNkulunkulu abe expect ukuyenza ngawe even endaweni okuyo in your family wherever la ukhona because sikhona thina njengoba sila sikhonela nalabo abangekho la abasondelane nathi. Uma thina singena kuyisizini eRehoboth bonke abasondelane nathi nabo singena kanye nabo labo. So kuyi responsibility yethu thina abazalwane esikhona ukuthi si prepare futhi sibe ready to step into this season yeRehoboth. Amen. Amen. It's a Rehoboth well. Now incwadi kaGenesis chapter number 26. So funda from verse number 17 siye verse number 22. Let's sogcina khona Genesis chapter number 26 where is scripture sale season yethu sisithola khona. Verse number 17 siya verse number 22. Thank you. Verse 17. U-Isaka wayesesuka khona wakha esigodini saseGerari wahlala lapho. U-Isaka wabuye wemba imithombo yamanzi ababeyimbile ezinsukwini zika-Abraham uyise ngokuba amaFilisti ayeyivalile emva kokufa kuka-Abraham. Wabiza ngamagama ayiqamba ngawo uyise. Izingceku zika-Isaka zemba esigodini zafumana umthombo wamanzi aphethuzayo. Abelusi baseGerari bayaphikisana nabelusi baka-Isaka. Bathi amanzi angawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi iEseke ngokuba bayaphikisana naye. Bemba omunye umthombo baphikisana nangawo. Waqamba igama lawo ngokuthi iSitina. Wasuka lapho wemba omunye umthombo abaphikisananga ngawo. Wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboth. Wathi ngokuba uJehova usenzele indawo siyakwanda ezweni. Amen. Siyabonga babizwi lakho khuluma ngalo namhlanje. Sifundise ngalo, siqinise ngezwi lakho, sisole ngezwi lakho, siyale ngalo. Ukhazimulisa uKristu indodana yakhe empilweni zethu egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. La bazalwane sithola in kulesi siqeshana esifunda kuso indatshana encane nje ngomfana ozalwa uAbraham uIsaka. Lethi iBhayibheli uIsaka la ubefika endaweni yaseGera mayifika kule ndawo lithi uNkulunkulu wayesethi wamtshela ukuthi ungasuki kule ndawo hlala khona noma besuka abanye kwezinye indawo ungasuki hlala lapho. Wayesemtshela uNkulunkulu ukuthi mawuzohlala ungilalele njengoba ngisho izethembiso zonke ngayithembisa uAbraham yezakho. And lithi iBhayibheli this young guy wahlala lapho wenza ama mistakes naye njengomuntu wonke. Ama mistakes
enye ama mistakes eyake yenziwa ubaba wakhe Abraham. And lithi iBhayibheli uma sekutholakala ukuthi lokhu akushila kusikhona lithi iBhayibheli abantu laba bathi hayi ungayenzi leyo nto, hlala kahle nomkakho ngeke simenze lutho. Lithi iBhayibheli bahlala lapho kunendlala kulelo lizwe. In fact nala isuke khona wayisuke ngayo indlala. Indawo eyayingcono endlaleni kwakuyiGibhithe. Balithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi engayi eGibhithe akahlale la. And iBhayibheli ngenxa yokuthi walalela uNkulunkulu wahlala lapho. Ngawo lo nyaka iBhayibheli liveza ukuthi watshala. Lisi iBhayibheli ngawo futhi lo nyaka waphinde wavuna. Wavuna okuphinda phinde ka100 kunalokho abekade ekutshalile. Hallelujah. iBhayibheli lithi ngesikhathi ehleze etshala usebenzisa amanzi emthombo eyayikade imbiwe ubaba wakhe uAbraham naye wakwafika la. Owayengasekho ngalesi sikhathi. So uhlezi la uenjoy ama benefits elabor noma omsebenzi owenziwa ubaba wakhe kule ndawo. Wasebenzisa wona lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa. Waceba nemfuyo yakhe yanda. Waceba kakhulu lithi iBhayibheli was exceedingly prosperous. Waceba kakhulu nemfuyo yakhe yanda kakhulu baze laba abantu abamhlalise labathe ndoda wathi usucebe kakhulu okudlula thina manje ayi ngcono ndoda ngeke suka manje la baba nomona naye. Lithi in fact lithi they envied him baba nomhawu na bagqiba le mthombo kababa wakhe le ancinta kuyo njengoba edlondlobala nje bayigqiba mabe igqiba lithi iBhayibheli bemxosha la wasuka wehlele esigodini enzansi sakhona eGera. Wathi ephansi esigodini saseGera bambuka ukuthi wenzani babe expect ukuthi afadalale nencebo yakhe iphela. Kwasho ukuthi abazi ukuthi njengobe la uNkulunkulu othe akahlale la. And just because yena ulalele ukusho kukaNkulunkulu isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwakhe. And ma isandla sikaNkulunkulu ke siphezulu kwakhe ifavor kaNkulunkulu yonke iphezulu kwakhe. Noma ngathiwa uphezulu la bebehlezi khona edolobheni laseGera uyabusiseka noma bemgxosha ehlela esigodini saseGera phansi naphansi isandla sikaNkulunkulu sikhona lapho. Still uyabusiseka phansi ithi iBhayibheli wafika khona wafaka itende lakhe washiya nayo yonke imfuyo yakho nabahamba nabo wahlala nabo la. Wayese eqala phansi eyo maintainer noma eyo renovator lemthomba sebeyigcibile kababa wakhe. My renovator lithi iBhayibheli yavuselela wayiqamba ngamaganga ubaba wakhe ayivele eqanje ngawo. Wayese manje eqala eyakhe imthombo wahamba eyakhe imthombo. Lithi iBhayibheli mabemba bewuthola umthombo onamanzi oqala bafika labantu bala babembuka ukuthi wenzani bathi owethu lo mthombo. Lithi iBhayibheli wawushiya kanjalo wathi hayi ngoba bangiqophisile ieseke ngoba they quarreled with me. Wasephinda eyomba omunye bamba omunye mabemba omunye nabasebenzi bakhe bawuthola ukuthi nawo futhi unamanzi bafika labantu again bathi hayi no umthombo wethu lo. And iBhayibheli lithi le ndoda ayilokanga iphikisana nabo ayilokanga ifuna unqakisana obashiya kanjalo uthi okay wathi sit nale ngoba nakhona bamelane nabo. iBhayibheli wayesephinde emba omunye umthombo kulo lithi iBhayibheli bamiya babona ukuthi hayi lo muntu lona manje siyogcina sinemthombo esingaswenzani kwathini bayiyeke wayesethi ke lona ke ngizowuqamba ngithi Rehoboth ngoba uNkulunkulu useze wasinikeza indawo ngakho ke ngalomthombo lo sizomultiply sande ezweni. Hallelujah. Wawuqamba ukuthi leli gama lithi Rehoboth ke igama elisho ukuthi open space or spaciousness. Igama elisho indawo indawo uyabona la sikhona khona indawo yakho ivulwe kanjani iRehoboth ngempela le. Isizini yeRehoboth le mawungakaboni ukuthi sikwisizini yeRehoboth buka ngezinto ezenzakalayo ukuthi sikwisizini yeRehoboth. It's a space indawo evulekile ligama lithi Rehoboth. Umthombo bazalwane it's a shaft umhume ombiwayo noma indawo engathi isandlu embiwayo la khona izoba icontainer leyo ndawo yamanzi aqhuma emthonjeni noma aqhuma kuyisla esiphethweni la iqhuma khona. Umthombo in fact akusikho lokho okubonayo lo muhume noma lo mgodi o round noma lendlu because eminye imithombo beyikhandwa
kulesa sikhathi ePalestine yenziwe ibe nama steps ushone phansi uhambe ngayo wehle mawuyokha amanzi ufike ukwazi ukwakha phansi. That is why lithi iBhayibheli uRebecca uma ngabe ehlangana nalo owayezofunela uIsaka lithi iBhayibheli intombazana uRebecca lo wayethi lo umuntu ozophuzisa amakamela ami lithi iBhayibheli uRebecca wehla waya phansi emthonjeni kusho ukuthi akajijelanga ibhakede njengale mthombo kwakukhona eminye imithombo kwazi ukuthi ungene wena ufike ukhe phansi. Haleluya. Bese ukhuphuka namanzi uzophuzisa lowo mphuzisa. Na umthombo ke indawo eyicontainer yamanzi aphuma kuleya source la avela khona. Akusi amanzi awaveli kuumgodi lo. Amanzi kodwa kunendawo eqhamuka amanzi phansi. Abazi manginesiphethu ukuphethuza la bamba lapho bambe lapho mawuqhubeka uya deep down uzofica ukuthi kukhona bathi abadala kunetshe elikhipha amanzi. Lelo tshe elikhipha amanzi ke bese amanzi aphuma kulo ethola le container osuyivulile agcwale yonke le ndawo. Haleluya. Umuntu ofikayo ebona umthombo nje yena ubona amanzi abone nomgodi kodwa akayazi source yalamanzi ukuthi aphuma. Isource yalamanzi ayiqhamuka phansi edwaleni leli lifihla ke. Idwala kodwa liwakhiphela kulomthombo lo. Haleluya. Now ukuze ke uobtain noma uacquire umthombo akusiyona into elula kwangasiyona into elula in fact qala njengoba manje sekunjalo. Njengamanje sekulula khona abantu abakhanda ama boreholes sekubafe basavibe besave kuthiwa kunamanzi akhona la but iqala bengalula ukuthi ufinyelele ekuthenini uthole umthombo bekusetshenzwa kanzima hard labor begujwa because those places indawo edry so begujwa ugubhu ucinga amanzi ugubhe mawufika la bothi ayisengiphansa kula amanzi awekho ushiye uhamba uyomba kwenye indawo because ucinga amanzi. But ukusebenza kanzima lokho udiga ushona phansi deep kwakupheya ama good results kokunye ngoba wawuqhamukela kuwa amanzi uwabone seqhuma esephuma. So manje uthola umthombo ke kwangasiyona into elula njengamanje. You had to dig deep ukuze ufike la kuyisource yomthombo wamanzi. Akufikwa nje kuyisource yamanzi kalula kanjalo iqashile. So you have to dig. Kufanele umbe usebenze kalukhuni usebenze kanzima. It's not a child's play. Akusinto yengane. Akusiyo nje into anyone ongavele athi usethola umthombo. No, kufanele usebenze kanzima ukuze uown umthombo. Kodwa ngikhona bazalwane ukowna kumthombo wawunothiswa noma kwakunothiswa njenge symbol yokuthi you are established. Mawusuthola umthombo wawazi ukuthi kwakuyi symbol yokuthi usu established la ukhona khona. Sewuzi umthombo makuwawuthola la leyo ndawo yonke sekweyakho ngoba umthombo wakho usuyi landmark. Usumngcele lo mthombo ukuthi le ndawo yonke le uzufika kumthonjeni lapha umthombo wami owakho. So ukuba nomthombo kwakuyisign noma isymbol yokuthi sewu-established. Number 1. Number 2 kuba isign ye-independence because manje awusezi ukuhamba uncinta emthonjeni yabantu kodwa usunowakho umthombo. Ingakho iBhayibheli incwadi yeZaga ichapter number 5 verse 15 lithi drink water from your own cistern. Ma sewuzofika esinye isigaba sempilo abadala bayakutshela bethi lalela ke manje ndoda you have to drink water from your own cistern. Abaningi ngeke beunderstand leyo nto ukuthi isho ukuthini kodwa isho ukuthi sewunomthombo wakho ophuza kuwo sewu independent awusaphuzi nomaphi but you have a specific well where you drink amanzi akho. Kodwa nikhona bazalwane. So manje ke ukumba lo mthombo lo ukuthi uthole ungasebenzanga umthombo kwakwenzeka but wawuconsider njengomuntu othole ifavor kuNkulunkulu noma kulowo muntu okunikezela umthombo ungawusebenzelanga. Akekho umuntu owayevela athola umthombo engawusebenzelanga ngaphandle komuntu othola ifavor kumnikazi womthombo. Mawuthola ifavor kumnikazi womthombo wawuconsider njengomuntu ofavored by God ukuthi uthola umthombo into engatholakali kanga ungawusebenzelanga. Mawufunda iBhayibheli kwincwadi kaDeuteronomy chapter number 6 uverse 10 kuya ku11 uma ngaba bakaIsrayeli bephuma eGibhithe sebeyongena eKenani uyabatshela uNkulunkulu uthi so it shall be when the Lord your God brings you into the land of which he swore to your fathers Abraham, Isaac and Jacob to give
give you the large and beautiful cities which you did not build. Uthi uNkulunkulu senifika kuleyo ndawo wathembisa obaba benu ukuthi uyonikeza amadolobha amakhulu namahle. Number 1 eningawakhandanga. Number 2 uthi uzonikeza izindlu ezigcwele okuhle kodwa eningakugcwalisanga nina. Uzonikeza futhi nemthombo eningayigubhanga. Ikwakuyipromise kaNkulunkulu le kuyisizwe sakho Israel ukuthi ma nizolalela izwi lami nihambe ngalo niyofika endaweni la khona nilungiselwe khona umthombo eningawugubhanga nini, kodwa mina uNkulunkulu ngizonilungisela wona lo mthombo. Kodwa ngikhona bazalwane, leli Bible ke umthombo ke uba ke isource bazalwane, isource yamanzi. Umthombo is a source of water. Lokhu ukuthi isource yamanzi, amanzi we all know ukuthi amanzi ay source of life. In fact islogan sa South Africa ukuthi water is life. Ngaphandle kwamanzi abafundile bathi umzimba womuntu onormal nje udalwe u60% wawo amanzi. Ngaphandle kwamanzi umuntu uyafa. Shuthi water is life. Umthombo uyisource yamanzi, amanzi empilo. Kusho ukuthi ke umthombo uyisource yempilo. That is why umthombo uyisymbol kaNkulunkulu eBhayibhelini. In fact uNkulunkulu usho yena mawufunda incwadi kaJeremiah chapter number 2 verse number 13 wathi abantu bambenzile okubo kubili. Wathi number 1 wathi bangishiyile mina mthombo ophilayo, bayigubhele yabi imthombo evuzayo, amanzi angenahlala kuwo. Kusho ukuthi umthombo oyiwona wona, umthombo omile ongeke wavuza, ongashi, umthombo onguNkulunkulu. He is our well of life. Hallelujah. Last funda khona ke iBhayibheli bazalwana, I believe everyone uclear manje ngomthombo iBhayibheli malikhuluma ngomthombo likhuluma ngakho. Last funda khona iBhayibheli chapter number 26 incwadi kaGenesis liveza iBhayibheli ekuqaleni mawuqala kuverse number 1 ukuthi kwaba khona indlala eyaba khona ezweni. Lelo lithi iBhayibheli uma kuba khona indlala kodwa yayingafani nendlala eyaba khona ngesikhathi sika Abraham, noma hayi le ndlala eyaba khona ngesikhathi sika Abraham. Isivezela ukuthi ke manje kusho ukuthi khona umuntu owake wa experience indlala. Njalo iBhayibheli mali sibuyisela back kuAbraham, lisibuyisela ukuthi asiyofuna okuthile ngoba siyazi ukuthi uAbraham ubaba bokukholwa. Manje uma iBhayibheli likhuluma bese refer ngoAbraham, kusho ukuthi kukhona into esizoyifunda ngokukholwa uAbraham abanako. Leli Bible ke ukukholwa noma indlala eyaba khona ayifananga nendlala eyaba khona ngesikhathi sika Abraham. uAbraham kwakungubaba wakhe uIsaka esikade ngisho chapter number 12 lithi Bible uNkulunkulu ukhulume noAbraham wathi akaphume ezweni la kubo nasehlotsheni zakhe aye ezweni azamtshela lona. Lithi Bible uAbraham wezwa izwi likaNkulunkulu phakathi kwendlu yakubo, wakwazi ukuhlukanisa ukuthi leli alifani namazwi engikwazwayo. Waphuma wathatha umkakhe, wathatha nemfuyo yakhe, wathatha nomfana wayezala ngumfowabo uLothi, bahamba naye beyezweni uNkulunkulu amyalele lona. Lithi iBhayibheli ekuhambeni kwakhe uAbraham wafika kuleli lizwe uNkulunkulu ayemyalele lona, walibona wayesithi uNkulunkulu nanti izwe Abraham. Abraham lithi wenza ialtar khona lapho ngoba njalo Abraham mayifika ezweni uNkulunkulu amthembise lona, noma mayifika esithembisweni uNkulunkulu ebekade emthembise sona, uAbraham ubefika enza ialtar. Nala lithi mayithi uNkulunkulu naye le ndawo wenza ialtar right there and then, wenzela uNkulunkulu ialtar. Lithi iBhayibheli uAbraham uthe mayihamba noLot kwase ukuthi kulelizwe ehamba nomkakhe kwaba khona indlala kulelizwe, wasuka khona wehlela ezweni laseGibhithe eyofuna ukuthi athole ukuthi indawo enenala. Ngampela eGibhithe lithi iBhayibheli kwakunenala, indlala yayingekho. Mayifika uhamba noSara umkakhe, wayinama identities amabili benosara. Number 1, i-identity yabo yokuqala yayithi bazala ngubabo yedwa, udade wabo fully ngakho konke, kodwa bazala umama bahlukene kodwa ubaba wabo uyedwa. Enye esibili ukuthi manje sebeganene, sekuubaba nomama.
mabehamba ke naye bayixoxa bayivumelana lento ukuthi masihamba sifike endaweni la sibona kukhona abantu abasaba uNkulunkulu kuleyo ndawo siyobatshela ukuthi thina umkami wena nami ngumkhwenyana wakho kodwa masifika kubantu abangamesaba uNkulunkulu asizukuveza ukuthi thina nawe sikanjani sizoveza le identity yokuqala yokuthi udade wethu wena nami ngumfowethu bahamba nale ama identities awu2 bafike eGibhithe leli Bible mabefike eGibhithe wafike ama prince akhona ambona uSara ukuthi muhle bamfunela uFaro kwathi uFaro kunendoda efike nonkosikazi laphana nodade wabo ethi udade wabo omuhle iBhayibheli uFaro wathatha uSara wangena naye endlini yakhe wayesephatha kahle uAbraham njengosibani wamnika yonke into ayedinga leli Bible uAbraham wahlaliswa kahle la ehlezi khona kuukuthi usibali lo udade wabula endlini leli Bible kodwa engakenzi lutho uFaro kuSara besahlezi nje leli Bible uNkulunkulu wampleka uFaro lo kuze kufika la uAbraham wenza lento because unama doubt noma sazi ukuthi wayengubaba wokukholwa akavelanga waba i-giant of faith naye waqale waba nakho ungabaza nokusaba wathuka wasaba ukuthi mangifika labantu bazongibulala wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu othe akaphume le ezela uma uNkulunkulu ethe abaphume le ezela uNkulunkulu kushuthi umprotectile yena wacabanga ukuthi uma laba bantu bethola ukuthi umkami lo ngoba bamsaba uNkulunkulu bazongibulala wangakholwa uNkulunkulu wahlanganisa ukukholwa kwakhe kanye nefiye i-combination engahlangani ukukholwa nokusaba akuhlangani bazalwane ukukholwa nokusaba izinto ezimbi kuyaclasha izinto ezicontradictory never combine ukukholwa kuNkulunkulu nokusaba ngoba ukukholwa akwazi kusaba number 1 ukukholwa akwazi ngabaza ukukholwa akwazi kuhlulwa in fact iBhayibheli lithi ukukholwa kunqoba zonke izinto mawufunda incwadi kaJohn chapter 1 chapter 5 verse number 4 lithi ngokuba konke okuzele uNkulunkulu kunqobilizwe mayisethi lokhu kuyinqobo enqobile izwe bese ethi ukukholwa kwethu ukukholwa akusabi lutho ukukholwa akungeni lutho akungabazi kodwa ukukholwa kungaphezulu kwezinto zonke uAbraham wangaba wayesanokumsaba uNkulunkulu wayephumile yena yes cela ukutshela mzalwane ola ukuthi never doubt uNkulunkulu mayithe uNkulunkulu ushilo izwi lakhe lithi iBhayibheli maluwila libuyele emva ngawenzanga umsebenzi njengemvula ethi mayehla ifike umantisi umhlabathi kanjalo nezwi lakhe uNkulunkulu make lehla lasho ukuthile maqondana nempilo yakho kubambe ngezandla zozombili ugijime nako wedi isimo siyakuvumela noma sikuvumeli kodwa bamba ukusho ungamdoubt uNkulunkulu ungamdoubt uNkulunkulu leli Bible uAbraham la wenza mistake yakhe yokuqala ngoba ukusaba baningi abantu abasabayo uNkulunkulu efuna ukubenzela izinto efuna ukubanika kodwa bebe nokusaba ethe shila uNkulunkulu belalela amanye ama voices esemaceleni ukuthi athini befuna ukuapprove ngabantu uNkulunkulu ebethe yenza mayithe yenza uNkulunkulu bamba ukusho kwakhe ungangabazi leli Bible uNkulunkulu waba nomusa because uAbraham wenza imistake yakhe yokuqala uNkulunkulu wayifuna ukuqinisa ukukhola kwakhe uAbraham uNkulunkulu lithi iBhayibheli waphinde wavela washaya uFaro ngesifo iBhayibheli uFaro washawa ngesifo yena nendlu yakhe wabuza izanusi zakhe watshela kwathi hayi umkamuntu lo iBhayibheli uFaro wathi endoda usholeni ukuthi udadweni lo ngoba umkakho lo buka manje uNkulunkulu cishe sonke manje la sinenkinga la endlini ngenxa kune plague manje kune inhlupho iBhayibheli wathi Abraham usukuyenza lento Abraham wathi awubengisaba bengithani imsaba uNkulunkulu kule ndawo iBhayibheli uFaro wathi hayi buyiselana umkalo lendoda kunendoda
thatha umkakho nihambe kule ndawo ngoba udala inkingi uzosichatha noNkulunkulu. This was uNkulunkulu eyiveza kuAbraham ukuthi nginawo ungasaba. Abazange bamenza lutho bamnika umkakhe bathi akahambe na. uNkulunkulu wayeveza eqinisa ukukholwa kukaAbraham because uNkulunkulu uyafuna ukuthi ukukholwa kwethu kuqine bazalwane. Angikhulumi ngokusindiswa, ngikhuluma ngokukholwa, ifaith. Uyathanda uNkulunkulu ukuthi ifaith yethu kuye iqine. Mayibona ukuthi siyalangazelela ukukholwa kuyena. Khona indoda yakhala yathi, "Oh Nkosi ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami." Uyabona lokho indoda ithi ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami. Shothi limited ukukholwa kwami. But kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ukukholwa kwethu kuye kuqine. uNkulunkulu akagcinanga nje kuphela ngokuthi ashaye lo uFaro ngeplay, kodwa waphinde futhi wenzela uAbraham ukuthi amnikeze iKenani ukuthi ali inherit. Bahlukana noLot. LiBhayibheli uNkulunkulu wathi Abraham phakamisa amehlo. Waphakamisa amehlo wathi mayibuka uAbraham wathi izwe lonke olibona phambi kwakho kwesonene kwesokhohlo emva kwakho lonke lelo ngikunikezile lona lakho. Wathi ngisho ungasuka manje udabulele ilizwe uhambe yonke leyo ndawo yakho. Wathi Abraham Nkosi manje ngoba mina wathi musukusaba Abraham, musukukhathazeka ngezinto ongakafiki kuzo. Yizwa lokho engikutshela khona manje. Wena ngakutshela ngafunga ngawo ukuthi uyoba ubaba wozizwe yiningi. Lokho akujiki namanje kusamile noma iminyaka uyibona ihamba. Wathi izizukulwane sakho siyoba ngangothuli lomhlaba lonke. Uma ngakhona umuntu ongakwazi ukubala uthuli lomhlaba, lo muntu obukwazi ukubala izizukulwane sakho. uNkulunkulu emnikeze assurance. uNkulunkulu emnikeze assurance. LiBhayibheli angagcepha uNkulunkulu kwathi kuhlasela uLot wasuka uNkulunkulu wano Abraham wadefeata wamuholela ekunqobeni amakhosi amathathu. Wadefeata uAbraham ehamba nezinsizwa zakhe banqoba amakhosi amathathu. uNkulunkulu emprovela ukuthi nginawo. God will show you. Uyakuprovela uNkulunkulu ukuthi unawo. Whether you believe it or not, he will show. Uyakunikeza iproof ezokwenza ukuthi uzubone ukuthi impela uNkulunkulu nami lento bengeke ngiphume la ngingedwa. LiBhayibheli uNkulunkulu waphinde wam-assurisha futhi ku chapter 15 uAbraham isivumelwane ayisenze naye. Waqinisa lokho wathi Abraham usukhathazeka phuma phandle ubala izinkanyezi. Wathi mawungayibali ukuthi zingaphi izizukulwane zakho ziyoba ngangeinkanyezi. LiBhayibheli uAbraham wakholwa, ukukhola kwakhe kwathi ukuthi up a notch kwakhula. LiBhayibheli uNkulunkulu wabona ukuthi uAbraham ukholiwe, kwabalelwa kuye kwathi ulungile. Uyabona uma ukukhola kwakho kungakafiki la khona uNkulunkulu ezethulungile lo, kusho ukuthi kusekhona isigaba esingaphambili okusamele usifike. Diba izama ukugubha mo ngoba kukhona ukukhola kufanele kufike khona. uNkulunkulu akangagcina lapho. LiBhayibheli uNkulunkulu wathi wamtshela ngisho ukumtshela mawuqhubeka ufunda ngama chapter ngaphambili uAbraham ukuthi Abraham umfana wakho ozomthola igama lakhe uyomqamba ukuthi uIsaka engakabikho. LiBhayibheli uAbraham wabheka phansi wahleka wathi kodwa Nkosi ku chapter 17 wathi ikhehla senimdala kangaka neminyaka e100 nomkame na 90 ungitshela ukuthi sisazoba khona abantwana la. Wahleka uAbraham ku chapter 18 LiBhayibheli wathumela ingelosi zakhe uNkulunkulu ukuthi ziyoqinisa lawo magama. NoSara naye wafika wahleka wathi awu kodwa ikhehla lakhe amselidala kangaka nami ngisengathi athi amadoda uhlekani uSara. Ikhona into emahlulayo uNkulunkulu na. Ayikho into emahlulayo mayithembisile ukuthi kuyoba nje nometha ukuthi kungavelani noma ngaqhamuka amadimoni avele enyakatho noma vele ntshonalanga ephumana ngeningizimu awakwazi ukusinda lokho uNkulunkulu akusinda. Ayikho into emahlulayo. Ayikho into emahlulayo. uNkulunkulu will prove it to you. Uyakuprovela. Yona namhlanje ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu engathi ngaprovela wena ukuthi lento ayishilo ngawo ukuthi ungena kwiRehoboth season uyishilo ngambi. Kodwa bakhona abantu abayikholwayo ukuthi singena kwiRehoboth. Wena usathanda uyathanda, wena ngathandi, wena izimo zivumelana nathi noma iphambana nathi. uNkulunkulu wethu usilo, izwi lakhe lingephuthe.
lithi iBhayibheli lisimene wahamba manje ukukhola kwakhe kwaqina uAbraham ukukhola kwakhe after esezwe ukuthi ngempela uNkulunkulu umenzela izinto ezinje ku chapter 20 iBhayibheli wasuka uAbraham wayohlala eGera na before kufika umfana wakhe uAbraham wayaqala eGera mayifika eGera kwasho ukuthi kodwa noma ukukhola kwakhe seqinile makufakwa kuma test kusatholakala ukuthi dipstick ayikashoni enough akajuli kahle waqhubeka nale identity yokuthi udadewethu lo mabefika la lithi iBhayibheli bathi mabefika kwatholakala ukuthi hawo wathi lona ubani wathi udadewethu lo bathi okay wozani hlala nga lithi iBhayibheli wamthatha uAbimeleki kwakuyigama lenkosi yamaFilisti njengofare inkosi yaseGibhithe uAbimeleki kwakuyigama laleyo nkosi noma ingafa kubeka omunye uAbimeleki na lithi iBhayibheli ke lo Abimeleki lo uma ethi uthatha umka uSara again kufaka uNkulunkulu ebusuku wafika elele uAbimeleki wathi ndoda wena uzofana nokufa umkomuntu lo iBhayibheli umuzi wonke wanenkinga ngoAbraham uyenzeleni lento mayivuka wathi uAbimeleki inkosi siyongena enkingeni noma besingazi thina besimsulwa wathi ngiyazi ukuthi ubumsulwa kodwa ke buyisela umka lo muntu uwumprofeti hamba umtshela ukuthandazela mawufuna ukuphila kule nkinga esikhona hamba umtshela ukuthandazela lithi iBhayibheli wasuka lo wathi Abraham udlaleleni ngathi wathi abe ngisaba ukuthi ngizongibulala kodwa manje kunenkinga ukuthi manje la ekhaya sekuvaleke yonke indawo siyacela uthandaze kuvuleke ngoba kwamkethu isebenzi wonke umuntu manje la ekhaya uNkulunkulu sevale ibeletho zabo iBhayibheli uAbraham wenza njalo wakhuleka kwavuleka ibeletho zabo wahlala la eGera wahamba umthombo uAbraham waba established ezweni laseGera lithi iBhayibheli waba established kulelizwe laseGera ukukholwa kwakhe kwaqina uyazi ukuthi kunabantu asebesalelwe itest eyodwa empilweni yabo ukuthi ukukholwa kwabo kufike la uNkulunkulu efuna khona kunabantu asebelinde just uNkulunkulu ukuthi enze umangaliso wodwa ukuthi inkosi uwenzile lokho nalokho kodwa isekhona idoubt make wangenzela lokhu kodwa yobe iyona nje yofaka isigcivisi ukuthi ngempela uyohamba nawe yabona iBhayibheli lithi malikhuluma uGideon wathi inkosi ngicela ukuthi wenze amanzi abe ngaphezulu kwavolo ngaphansi kome ngempela kwabanjalo wathi hayi ngicela sethi uma ihlokoza inkosi kunabantu namhlanje kule conference njengoba sila abadinga ukuthi uNkulunkulu enze okukodwa nje ukuthi ngiyakubona bonke inkosi osukwenzile empilweni yami ngiyazi ukuthi unamkodwa ukuze ukukholwa kwami kufike la kusho ngiyakuthandazela ukuthi engathi uNkulunkulu angakwenzela lokho kodwa lokho kufisayo empilweni lokho kodwa othi nje mankosi ungangenzela lokho iyona nje yokwenza ukuthi ngingaphinde ngingabaza I'm praying for you njengoba ngina engathi uNkulunkulu engenta wathandaza uElijah wathi baba ngiyazi uyizwa njalo nami ngiyathandaza wema Holy City engathi uNkulunkulu engakwenzela lokho ukuze uzomazi Abraham wayeseshoda ngokodwa kukho konke okukhona kwaseshoda ngokodwa elithi iBhayibheli kuchapter 21 yafika uNkulunkulu wamhambela uSara wabamba uSara ngempela wakhona umfana ukukholwa kaAbraham kwaqina akaze abe nokukholwa okudlula lesasikhathi wabotha uNkulunkulu ukhona ngempela ukwazi ukuthika ikhehla elina 100 ukwazi ukuthatha isalikazi esina 90 asenze sibambe size sitete umntwana singafi noma siteta wathi uNkulunkulu ngempela ukhona kwabamnandi bahlala yonke into ihamba kahle wathesta uNkulunkulu ukukholwa kaAbraham because konke ukukholwa kuyathestwa akukho ukukholwa okungavivinywa ubona ngobukhulu besitest ukuthi ukukholwa kulo muntu kungakanani ubukhulu betest kusho ubukhulu bokukholwa obusempilweni yakho wathesta ulithi iBhayibheli ungalezwa intuku uNkulunkulu wamthesta uAbraham wathi Abraham thatha umfana wakho oyedwa lo omthandayo uhambe naye uyomnikela njengomnikelo wokushiswa God was testing ukukholwa kwakhe washo ukuthi ukukholwa kaAbraham useyigiant akangathi kanjani inkosi akangabuza kumkakhe wathi okay ngiyezwa inkosi
wavuka ekseni wathatha umfana wathatha wabophela yonke into wathi asambeni wangatshela kwamkakhe ukuthi kiwa bhotshela amadoda wathela lelo ngasambeni madoda neyimbongo babophela imithwalo wahanjwa ukuthola kwakho seyijayenge. We need to have that kind of faith. Sithi ukuba nalokho kukholwa okuyothi sidlula la kuthiwa kudlulwa khona asizukucela kodwa ngoba uNkulunkulu wethu uthe uhamba phambi kwethu wathi uyakukelembela ngaye siyodlula. The man wayipass the test. Wayipass the test. It was a painful test. Kwakuyitest ebuza ukuthi unamathele ezintweni enginika zona noma unamathele kimi. uAbraham lithi iBhayibheli wayipass itest wahamba nomfana wagibela naye wambeka phezulu wathatha umese wangalokho eyaleba lithi iBhayibheli mangabe sethi umhlaba yamemeza ingelosi ngeze phezulu Abraham wathi yebo Nkosi ngilapha wathi miyeke umfana ungamenzi lutho nayi nqaba uNkulunkulu wathi sengiyazi manje wathi sengiyazi manje ukuthi wena ungithanda ngempela ngoba ukukholwa okungathestwanga buzofeyila ngesikhathi esirong. Buzofeyila ngesikhathi esirong la sekungafanele ukufeyile khona. Lithi iBhayibheli wayiphasa leyo test uAbraham. Wakhona umfana wabuye uye lo mfana lo esifunda ngaye namhlanje. Mawefika phezulu wathi uNkulunkulu ubuyele enzansi naye. iBhayibheli ngesikhathi sakhe na chapter number 26 kwaba khona indlala eseKhenani wasuka khona wehlele eGera la ubaba wakhe ayifike khona. Lithi iBhayibheli ke la sifunda khona mayifika khona uIsaka eGera uAbimeleki owayesekhona ngaleso sikhathi wafike khona bonke abantu babefudukela eGibhithe ngoba iGibhithe lalikahle naye iplan yakhe yayithi siyadlula sibheke eGibhithe kodwa immediately efika la lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavela kuye wathi ungabisasuka la ungayi eGibhithe wamtshela le direct wathi ungayi eGibhithe hlala la mawuzohlala la ungayi eGibhithe wathi uNkulunkulu kuyena hlala kule ndawo mawuzohlala ungilalele kule ndawo ungayi eGibhithe zonke izethembiso engayithembisa uAbraham ngiyokubusisa uyoba isibusiso wathi uyokwanda wathi inzalo yakhe iyoba iningi izomultiply igcwala umhlaba wonke. Lithi iBhayibheli lo mayezwa lamazwi wayethi uNkulunkulu emtshela ukuthi kodwa ke lezi izethembiso engitshela zona kaAbraham kunezinto eziwu5 engifuna uzazi uAbraham azenzayo. Mawufunda kuverse number 5 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi uAbraham he obeyed my voice walalela iphimbo lami. Noma ungathi Abraham's blessings are mine kodwa malezi izinto ezinhlanu ungaphandle kuzo yazi ukuthi uyayikhohlisa. Wathi Abraham he obeyed my voice walalela iphimbo lami. Obedience ukulalela uNkulunkulu ayikho into bazalwane ebaluleke njengokulalela iphimbo likaNkulunkulu. Ukulalela ukusho uNkulunkulu ukuthi uthini ukulalela iphimbo la. Lithi iBhayibheli mawufunda kwincwadi kaJames chapter number 1 lithi yibani ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nikhohlise. Ukuzwa nokulalela izinto ezimbili ezingafani. Ukuzwa ngendlebe njengoba uzulalela kodwa ukulalela ukuthi lokho sukuzwile bese ukuthatha ukufaka into practice then ke ubalwa njengomunye wabantu abalaleli. uAbraham lo esifunda ngaye lithi iBhayibheli walalela uNkulunkulu ekhuluma kuye esezweni la kubo chapter number 12 walalela izwi likaNkulunkulu wadecide ukusuka ingekho into eyithemba elinya nalo la yakhona kodwa wathemba uNkulunkulu iobedient wa obeya izwi likaNkulunkulu wenza njengalokho uNkulunkulu esho. Abantu abaningi they fail to obey ukulalela izwi likaNkulunkulu babafeyila abantu ukulenza bagude kulizweni abazalwane izwi likaNkulunkulu mase kumele belipractice kodwa in their daily lives kuba inkinga kubaningi bese beexpect ama result afanayo nama result afika kuAbraham awezukufana ama result
ukuthi ngoba uAbraham walalela iphimbo wena mhlamba ulalelanga iphimbo. Number 2, wathi uNkulunkulu uAbraham kept my charge, wagcina ukusho kwami. Mawufunda incwadi yamakhosi chapter number 1 chapter number 2 verse number 2 kuya 3 uthi uma ikhuluma uDavid esehamba utshela umfana uthi lalela mfana seniya endaweni yomhlaba wonke kodwa nakho kufanele ukwenze keep the charge of the Lord your God. Gcina ukusho kukaNkulunkulu wakho. How do I keep the charge of the Lord my God? Uthi mayikhuluma na uDavid uthi to walk in his ways. Hamba endleleni zakhe. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu weindlela ezingcwele. Naye uhlala endaweni ezingcwele. Naye ungcwele. Uexpected thina ukuthi sihambe endleleni zakhe ezingcwele. Mayikhuluma noAbraham chapter 17 verse 1 uthi Abraham nguNkulunkulu umnini mandla onke. Ngakho ke hamba phambi kwami ungasoleki. Hamba phambi kwami blameless. Webazalwane holiness kulesi sizukulwane sethu nakule season yeRehoboth ibaluleke ngaphezulu kwezinto zonke. Awukwazi ukuthi ongena endaweni evuliwe uzo inherita inheritance yabangcwele ungekho ngcwele. Iholiness ku 1 Peter chapter 1 verse number 15 uthi but as he who called you is holy, nani ke ibani ngcwele kukho konke kwenu njengalokhu kulotshiwe ukuthi be holy for I am holy. Uthi kubhaliwe ukuthi ibani ngcwele njengalokhu nami ngingcwele. Le ngxenye abayithandwa umuntu le, but wonke umuntu uyathanda ama benefits ale ngxenye. Awukwazi ukujomba igaba la. uAbraham ukutshela uIsaka ukuthi uAbraham he kept my charge. Ukuthi uAbraham wahamba phambi kwami engasoleki. Nawe ke mawufuna ukuthi uthole lezi zinto ayithola uAbraham hamba phambi kwami Isaka ungasoleki. Number 3 uthi uAbraham kept my commandments. Wagcina imiyalo yami. uJohn chapter number 14 verse 15 uthi uJesu uma ningithanda gcinani imiyalo yami. If you love me keep my commandments. Kusho ukugcina imiyalo kaNkuluNkulu ukuthanda yena uNkulunkulu ngakho konke okwakho ngaphezulu kwakho konke okwakho. uJesu in fact uthi uma umuntu ethanda umkakhe ngaphezulu kwami akangifanele. Uthi umuntu mayithanda uyise ngaphezulu kwami akangifanele. Uthi mayithanda uma wakhe ngaphezulu kwami, mayithanda ingane yakhe ngaphezulu kwami, mayithanda izihlobo zakhe ngaphezulu kwami akangifanele. uAbraham wayiphasa leyo test. Makuthiwa wathatha uIsaka wamthatha same time wahamba naye enhlizweni yakhe sedecide ukugcina ama commandments, ukugcina imiyalo kaNkuluNkulu bazalwane, ukuthanda uNkulunkulu wakho ngakho konke okwakho. Hayi kuphela makusutha wena. Ukumthanda ngakho konke okwakho. Number 4, leli Bible uNkulunkulu wathi uAbraham he kept my statutes. Wagcina imiso zami. Not kuphela imiyalo but nezimiso zami wayigcina. Kunezinto ezizimiso bazalwane kaNkuluNkulu esingeke sayingabaza sayithandabuza. Leli Bible mangabe ephuma empini yena uAbraham wahlangabezana nendoda okuthiwa uMelchizedeki, inkosi yaseSalem, owayeyinkosi yokuthula, owayebusa edolobheni laseSalem. Leli Bible lowo wayeyumpriest omkhulu. uAbraham ayembona wabona ukuthi lona kangangami, lo ungaphezulu kimi, lo wakhipha kuye i-tithe of all. Kuzimiso awukwazi ukukhipha uthi hayi ngeke manje aseke akusiyo umthetho, isimiso uNkulunkulu asimisayo. Umthetho wayengaka uestablish ngoMose uNkulunkulu, kodwa uAbraham simbone ethathwa kweshumi ekuyise kuMelchizedeki. Konke webazalwane i-tithe in the church isimiso ekumele uba sisigcine.
imiso kaNkulunkulu don't expect ukuphatheka kwi-Rehoboth season. Isimiso. uAbraham kuthiwa wagcina neyimiso. Aphinde athi incwadi yamaHebheru ithi the lesser is blessed by the greater. Akuthi it is without contradiction. Into ayipix lena nje ayidebatewa. Leli Bible number 5. uAbraham kept my laws.